Let's gaze in ABAFUYI.1KZNTV oyifundela usamukeliso Nqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Liyaqhubeka icala laloyo Owayeyimeya Yetheku.Isifo Samatele sikhathaza abafuyi bezinkomo kanti sanithakho ngeke ke ibe ingxenye yesiteleka. Kuqhubekile ke nanamuhla ukulalela kwamacala ahlukene ngaphezulu kwezikulungwane ezimbili abeke lo Owayeyimeya Yetheku.Isifo kanye nabangama-21 abasolwa ke ngamacala enkohlankalo ukukhwabanisa ke kanye namanye laba ke basolwa ngokukhwabanisa ithenda okuqoqwa kadoti engaphezulu kwa-300 million amarandi okuthiwa ke kwenzeka ngo-2017-2018 uGumede ke esayimeya kanti umbuso uthi ke unesitatimende ezingu-600 zebhange kanye ke nezikulumo zomakhalekhukhwini eziqoshiwe ezingama-200 ezifakaza ukuthi ke yadliwa kanjani le tender. Or entity to wit, accused number 6 to 22, and other persons known and unknown to the state whilst employed by or associated with the enterprise conducted or participated in the conduct directly or indirectly of such enterprise affairs through a pattern of racketeering activity, through a planned, ongoing, continuous or repeated participation or involvement in the offences of fraud and corruption as set out in counts number 5 to 112, counts number 121, counts number 126 and 120. Salokuqaliwe ukufunda kwalamacala uGumede nasolwa nabo balokubemile ekutheni bamsulwa. Umbuso uzothatha lonke leli sonto ukwafunda lamacala njengoba engaphezulu kwezinkulungwane ezimbili. Kukona konke abasolwa basathi bamsulwa kulokhu. How do you plead? I'm really not guilty to this charge, Mary. Thank you. Accused number 2, Mr. Mtembu. Not guilty, Mary. Accused number 3. Did not guilty. Uchaza umbuso uthi politiki amakhansela kanjalo nabanye abasebenzi bakamasipala baba nesandla mayelana nokuthi la msebenzi kuzomela uphumele ziphi inkampani futhi kumapha amawadi bese ukuthi abasebenzi bakamasipala bangaphakathi bona okwabo kwakuqinisekisa ukuthi lezi inkampani yizole ithola umsebenzi. Kukho konke lokho abasolwa bathintekayo baphinde bakuchitha lokho. Bona ke baba iqeqebana lethimba abalihlanganisa benza ke isibunganyana lesi ke esizobe sesingena laphana ke kwezokuhlobelana njengoba kuchaza ke laphana ke section 1 kwalomthetho wethu besikhuluma ngawo ngenhloso yokwenza bona lokho kwephula lokho besixwayisa ngabo kusigatshana esika section 2 sokuqala lapho kufakwa isigaba sesibili section 2 sigatshana sokuqala esifakwa F lapha ke benza lokhu ke ngokuvumelana namadlosonye njengenjwayelo ngaphandle kusezokukhona abalandeli bakaSandile Gumede njengoba bezokaliswe ungenami ngokuthi icala lingase liqale ngonyaka ozayo bekhala ngokuthi konke lokhu kumvalele ekuthena kwazi ukungenyela izikhundla eziphezulu ka-ANC. Umamlandeli uyasho njengomangalelo ukuthi yena uready ukuthi icala lingaqala. Now nombuso ke uke washo phambilini uvela komabona kude na wimidi uvela uchaza nje ukuthi wena uready ukuliqala icala. So asisiboni ngempela isidingo sokuthi ngaze kudelay kangaka kuthiwa icala liyoqala ngonyaka ozayo. Engabe ngoba wonke umuntu manje ukulungela ukuthi icala liqala aliqaleke icala lithethwe kudlule kuze abantu bezokwazi ukuqhubeka nezimpilo zabo. Kuzokhumuleka ukuthi kwenzeka konke lamacala kuthiwa kwaqala lo msebenzi ngoDisemba wango-2017 kwaze kwaba bayabanjwa ngoJulayi wango-2018 okuyila khona okwasesekuqala ukuboshwa kwakuMam'Sandile Gumede ehamba yona inkantolo ekanye nabo asolwa nabo. Kude bokhosibisi ngisenkantolo kaMantshi eThekwini.
Abafuyi bezinkomo KwaZulu-Natal bathi-ke banethemba lokuthi isifo Samatele esiqubukile sizoshesheke sinqandeke singabhebhetheki kakhulu ngoba-ke basiphilisa ngokudayisa. Bakusho lokhu-ke ngesikhathi uNgqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal ehambeleke indawo yakwaNyuswa lapha-ke beyojova khona izinkomo ngenhloso ukuzivikela kulesi sifo. Phambilini-ke lesi sifo sasinamandla kwisifunda saseMkhanyakude, kepha-ke njengamanje sibalwa kwamanye amadolobha kanye nakwezinye izifundazwe kuleli. Njengoba kusamisiwe kuleli ukuthuthwa kwemfuyo isuswa kwenye indawo iyiswa kwenye, uNgqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uBongi Sithole Mloyi uhambele indawo yakwaNyuswa lapho-ke kade ehlanganise khona abafuyi-ke bezinkomo eyobalekelela ngokuthi-ke zigomwe okanye izijovelwe isifo lesi-ke esiqubukile, isifo Samatele esibizwa nge-foot and mouth disease. uSithole Mloyi uchaze kanje. Wrong ukuthi mase sekuthiwe musani ukuthutha imfuyo nihambise nise kwezinye indawo ngoba nandisa isifo and nizogcina ningasakwazi nokuthi nihwebelane, sengasakwazi nokulobolelana, seningakwazi ukwenza imicimbi le yasemakhaya enifisa ukuyenza ngoba izovalwa futhi kwakonke lokho kuqhubeka isikhathi eside. Lo 21 days nje uyitrial ukuthi sikwazi ukubona ukuthi singakwazi ukuyivimba. Ingakho siphumile ke njengomnyango wezolimo nokuthutha kwendawo zasemakhaya ukuthi asihambe siyozibambela, sifundise, siqwashise, senze isiqiniseko sokuthi ke kunama roadblock la endaweni la sekudictate khona ukuthi sesikhona isifo. Silapho kulezo indawo sizoba nama roadblock ukuthi i-movement yemfuyo ingabi khona kulezo indawo ngendlela engahlelelekile. Odokotela bethu bemfuyo bazoba seduzane nalezo indawo ezithindakalayo ukuqinisekisa ukuthi bayayibheka bayicheck ukuthi ayinawo yini isifo before ikwazi ukuthi bayinikeze incwadi ukuthi singakwazi ukuthi idlulele phambili ihambe iye lapho fanele iye khona. Abafuyi bakhona la endaweni bathe babonge kakhulu ukuthi uNgqongqoshe asondele kubona azobalekelela ngokuthi ajove izinkomo zabo, ajovele sona lesifo lesi Samatele. Kunzima, ngizosho njalo nje ngithi kunzima because ukugula kwenkomo, inkomo esikhathini samanje kuyabiza futhi nomjovo muzokuyithengela wona ekhemesi uyabiza. So sijabulele kona ukufika kwaba agriculture la bezosinikeza usizo. Siyafisa nje ukuthi sisizakale kakhulu ngoba imfuyo esikhathini samanje iyabiza kakhulu. Kanti omunye umfuyi-ke wakhona la endaweni yakwaMkhizane eduze nje kwakhona la kwaNyuswa uthi-ke isifo sokuqala siqubuke khona lapha endaweni yabo, base-ke behlabela ikhwelo-ke behlabele isiphathimandla ukuthi-ke isondele eduze zibalekelele. Njengoba nje siqale sisatholakala lapha kuthina ediphini lethu le ukuthi inkomo zinalesi sifo, sasesihlaba ikhwela simemeza ama-technician uthezele bese sivese sesilindele ukuthi shuthi siyama-ke manje ukuthi sithwebelane ngenkomo nokuthi ziphume kule ndawo ziye kwezinye indawo ngoba iy'nkomo lezi esinazo iyona source of income esiyisebenzisayo thina abantu besifazane abafuyile kuleya ndawo nabazongeze itheku engibaziyo abanye. Akagcinanga-ke lapho-ke mbukeli uNgqongqoshe uBongi Sithole Mloyi uphinde-ke wabeke ingxenye yesivimba mgwaqo-ke khona la endaweni yakwaNyuswa, kanti-ke uphinde-ke waqinisekisa ukuthi-ke uma abantu-ke belandela imigomo konke lokhu-ke kungase-ke kusheshe kuphele. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikwaNyuswa. Inhlangano eyangamele lezokuthutha kulesi sifundazwe Santakho isiveze ukuthi-ke ayiyona ingxenye yokukhulela ngoqo esiteleke okusabalele ukuthi-ke kuzokwenzeka kusasa kuzona zonke-ke izifundazwe. Le nhlangano-ke isho kanje kulandela-ke isimemezelo sekhosathu esithi kusasa izomasha imashela ukukhuphuka kwezinga lempilo okugcina kwenza abasebenzi bethola kanzima ukuziphilisa nemindeni yabo, ukushoda kwamathuba emisebenzi, ukuntengantenga kwesimo somnotho wezwe. Emva kwesimemezelo esenziwe umfelandawonye wezinyana ikhosathu sokuthi osukwini lakusasa kuzoba nokuvalelazwe la khona kuzobe kukhalelwa izinto eziningi ezahlukene ikakhulu ezithinta umnotho abawusola ngokuthi uyantengantenga ogcine sekwenza kushoda namathuba emisebenzi. Abantu abaningi emva kwalesi simemezelo basale bengazi ukuthi ngakube ezinye zezinto kusasa izobe isebenza yini, izinto ezifana nezokuthutha. ISantakho kulesi sifundazwe iveza ukuthi ebuholeni bukazwelonke asekho izivumelwano abasenze nemfelandawonye yezinyonyana mayelana nesiteleka sakusasa. Yacacisa ukuthi ezokuthutha izobe isebenza njengenjwayelo. Kodwa-ke ngokwesimo sokusebenza kwethu ngeke omkhulu akukho umyalelo osuphumile mayelana nokuthi-ke uma kufanele sizibandakanye lesiteleka sosuku lakusasa, okusho ukuthi-ke uma isimo senjalo yonke lizoqhubeka njengoba ivame ukuqhubeka ukuthi siyasebenza. Kodwa-ke
siyacela abafotoza kwethu ukuthi nabo-ke ngaphambi ukuthi bayongena emgwaqeni basibuyekeze isimo mayelana nemigwaqo engasiphazamiseke isanthakho ithi kulokho isithemba ukuthi amaphoyisa omgwaqo iwona ozokwazi ukwasiza ekutheni izimoto ziphephe. Abantu ababheke umthetho engamaphoyisa bazobe bekhona besiqaphile isimo ngokwejwayelekile nanokuthi-ke phela mase khona isimo sokuteleka ngalolu hlobo amaphoyisa ngiyacabanga ukuthi ayandiswa ukuze akwazi ukubhekelela isimo somthetho. Thina okwethu nje ngaba ukuthi sibheke ukuthi izithuthi zivikeleke ngayiphi indlela, zivikelekile yini uma isimo singamphezu kwamandla, ngoba phela isithuthi sisuke somuntu nomuntu kubalekile ukuthi ngcono vele asigcine ekhaya uma ukhoba ukuthi asiphephile. Imbono yahlukene iyayiqagula ukuthi le mboni ayisayihlanganisi nezinto ezithinta izinyunyana nabasebenzi okubalwa nakho nebhikishe kubeya khona ngaphambilini ethinta ukunyuka kwapetrol. Ethi akona ukuthi kunjalo nazo ziningi izinto ekhala ngazo kodwa ngenxa yendlela esebenza ngayo inazo ezinye inhlelo zokuzwakalisa ilaka layo. Asibona abantu abafuna ukuthi bame nganibodwana, siyafisa ukusebenzisana nemiphakathi ngoba phela iyona mphakathi esiyidingayo le, ibona abantu abasebenzi abagibela kuthina laba. Uma ukuthi imali nakubona yikho kusho ukuthi nathi vele ngeke sikwazi ukuphila. Siyadingana-ke sisonke kuba ukuthi njena-ke iy'nhlelo ey'hlelekayo okwamanje sizakwazi ukuthi sesiphambanise ngokwezimo zokuhlangana ukuze sikwazi ukuthi sibe ndawonye, sibe umfela ndawonye, senze lokhu efanele sikwenze. Kulesi sifundazwe ikhosathu kulindeleke ukuthi isuke kubhoda bese imashayo iyophelela enkabeni yedolobha iTheku. Kulindeleke ukuthi kube khona ukuphazamisa kwemigwaqo eminingi edolobheni laseThekwini. Kude boHosibisi ngiseThekwini. Asike sishishelele etolo sizobuya siqhubeke nendaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. Liyaqhubeka icala laloyo Owayeyimeya eThekwini. Isifo Samatele sikhathaza abafuyi bezinkomo kanti Sikhathaza ngeke ibe ingxenye yesiteleka. Isikhungo ehlumelelisa izimilo eThekwini Westville Prison sisengatheke umqhudelwano wokuncintisana ngokufunda phakathi kweziboshwa ezivela emajele ahlukene esifundazweni. uNtomgayise Shange ongomunye ababambe iqhaza kulomncintiswano obizwa ngefunda Mzansi Championship uthi ke kuningi asekuhlomulile ngokuba yingxenye yawo kwaziseke umnqande ekuzibandakanyeni nokungalungile okwenziwa emajele kanti futhi wathola ke nosizo lokukhipha incwadi ayilobile. uShange usho kanje ngesikhathi keqhubeka lomncintiswano wezitsuku ezintathu. Njengeminye yemizamo yokugqugquzela imfundo kanye nokuqhakambiswa kwezilimi ezilakuleli, isikhungo esihlumelele sangeyimilo iWestville Prison isingethe umncintiswano wezitsuku ezintathu lapho iziboshwa ziqhudelana emkhakheni ehlukahlukene kubalwa ke ukufunda izincwadi ngezilimi ezahlukene, inkulumo mpikiswano, ispelling phecelezi ispelling BEE. Iyasiza ke kakhulu because uma ngabe ungaphakathi ejele nomunye uyayifuna into ezokwenza isikhathi siqhubeke ngoba obviously kune stress, kune depression and it takes our minds off izinto ezinjengalezo because we get to practice sihlangane and we also get to participate sihlangane nabanye abantu from different prisons. Qala kube area management competition la suke sisodwa from medium A to umzinto maseke siba namanye nje base kuma regionals manje. After ama regionals whoever goes through usezwe kuma nationals la sesobe participate with people from outside ama communities, ama libraries and also schools. So yeah, I program nje it's inesasasa elikhulu ngaphakathi nombalo uvulelekile kuyinencindezi kuba umuntu esifazana esejele phandle ushiya umndeni phandle ushiye abantwana more than anything nezimo ke sisishiyile zihlukahlukene abanye bethu bangene la ngenxa yamacala enzeke as a result of ukuhlukumezeka abanye ngenxa yokweswela. Lo mqhudelwano uhlanganisa iziboshwa ezivela emajele ehlukahlukene esifundazweni kanti ke abazonqoba ngokwahlukahlukana kwemkhakha bazobhekana nezinye iziboshwa ezivela ezifundazweni ezahlukahlukene ngenyanga ezayo. Uzimelela Zulu osebe yingxenye yalomqhudelwano kusuka ke ngonyaka u2015 uthi ke kuyishwa ukuthi kuthathe ukuba aze aboshwe ze abone ukubaleka kokuba yingxenye yenhlelo ezifuze lezi ngakho sikhulu isidingo sokuba yisatshalaliswe emphakathini
ukuhlomisa intsha. Zingaba zinhle izinto ama-opportunities anje ngalawa, kodwa egcineni kosuku akumnandi ukuba sejele. Mina njengoba ngilapha nje ejele unyaka ka-20 lo engikona, awucabange isikhathi esesingichithekele empilweni. Ama-programs anje ngalawa ake kungabi awasejele, kodwa ake kube akazwe lonke, ngoba angawulekelela umphakathi ngaphandle, ngoba njengoba sila akekho umuntu onesikhathi sokuthi njengamanje ayoba busy nedakamizwa, ngoba siyafunda la, siyancintisana kuhle, siyathuthukisana ngolwazi. Yize imizamo yokulekelela labo abasuke beboshiwe ukuba ke baguqule impilo zabo, ze uma bebuyela emphakathini babuye bengabantu abangcono, iningi lisagxile ekuqhubekeni nobugebengu ngaphakathi emajeleni. This is a glimpse of what is happening in our facilities, where our core function is to rehabilitate offenders, and siba rehabilitate ngokubanika ama-skills so that they become better people. And okubaluleke kakhulu ukuthi in this program bakompita nabantu bangaphandle. You see, those that choose to participate in programs like this, ilaba ababonisile ukuthi baziphatha kahle, asithathi noma bani. So my message will be ukuthi every offender choose this way, because this is the only way. Njengoba ubuza ukuthi laba njani, bakhona phakathi abanye bayalwa, bathengisa ama-drugs, bayenzani, but that does not take you anywhere. So to those that are here, we are extremely proud of them, and sibakhethe ngoba baposa a less risk to society and ourselves. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kube kuNtombi khona Mvubu, eThekwini. Umndeni wakwaSithole ogengele eMtubatuba enyakatho wesifundazwe KwaZulu-Natal unxusa noma ubanike ubona abantwana ababili abalahlekile ukuba ke babazise. Lokhu ke kuza emva kokuba ke kulahleke abantwana ababili bomndeni ngomgqibelo amagama abo useluleke Mdluli neminyaka emithathu kanye noSimakahle Siyaya oneminyaka 2. Lo mndeni ke uthi ke uthandazela ukuthi kubathole besaphila njengoba kunesihlava sokubulawa kwezingane. Umndeni wakwaSithole ogengele eMtubatuba uthandazela ukuthi batholwe besaphila abantwana ababili abalahleke ngosuku umgqibelo emini. Labantwana abaneminyaka emithathu ne2 kuvela ukuthi bangabantu abangajwayele ukuphuma ekhaya bahambe ngezinyawo. Lesi sigameko sishiye lo mndeni usovalweni njengoba kunesihlava esandile sokubulawa kwabantwana. Uthi mhlambe ukhona noma ubabonayo asazise ngoba nezithombe bese ipostiwe ko Facebook. Ngicabanga sebebonile abantu abaningi mawukhona obabonayo asazise. Ngoba hlahle inhliziyo zezibhlungu njengamanje. Ingane lokuzalahlanga ngeSabatha ntambama namanje asithula asazidlana iqokeni enye igqoka iphampasi asazi noma iyasha lapho ekhonshiswa iphampasi. Bahambe bengaqoki ngisho icathulo namajezi ababaqokile akona amajezi okumela lamakhaza. Kuvela ukuthi labantwana bebesele nogogo ngenkathi belahleka. Omunye unina womntwana olahlekile unxusa umphakathi ubasize ubazise uma bebona labantwana. Sanajela ukuthi nje sibathole nobathathile ke la kakhona. Sicela ukuthi asale esebabeka noma ikephi la sobabona khona noma ngasavelanga ukuthi ubani. Asale nje sebabeka la sokwazi ukuthi sibabone khona sibathathe as long as babuyise nje besaphila siyacela. Kuvela ukuthi kuyaqala ukwenzeka kwesigameko sokunyamalala kwezingane kule ndawo. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant Nqobile Gwala uphawule kanje ngalokhu. Kuvulwa amacala kwaMsane Police Station emva kokuthi ngomgqibelo womhla ka-20 ku-August ntambama ngabo-4 kulahleka abantwana ababili oneminyaka emithathu kanye noneminyaka 2. Idokhethi ke libe selidluliselwa kwa-FCS unit yakwaMsane okuyiyona ke ezoqhubeka nophenyo. Abantwana bebengakatholakali kwamanje kodwa uphenyo lisaqhubeka namaphoyisa endawo kanye ne-FCS unit basabhizi bathungatha abantwana. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba.
Bathi-ke sebezozibambela mathupha abadayisi basemgaqweni eMgungundlovu ukususa-ke labo abangabokufika kuleli njengoba bathi-ke bafike baphazamise indlela yabo abasebenza ngayo. Laba-ke baqala umkhankaso ukuthi-ke banxusa bokufika ukuthi-ke bengabe saqhubeka nokudayisa. Bathi-ke bazozibophezela ekutheni-ke babasuse njalo ekuseni. Bathi-ke babavalela izimboni lapho bethenga khona izimpahla zabo zokudayisa. Abadayisi basemgaqweni babafuna behambile kuleli abokufika njengoba bethi baphazamisa umsebenzi wabo usuphele isithunzi selokhu bafika kuleli. Sikhala ngokuthi umsebenzi wethu usuphelelwe isithunzi ngenxa yokuba khona kwabantu abawabokufika emgaqweni abasebethathe babulala umsebenzi wethu esiwenza emgaqweni njengabadayisi. Sithi abangandlala amatafula emgaqweni asabadingi nje emgaqweni uma yewokufika nje akasiphumela siphelele nje emgaqweni angaphinde abeke itafula. Okwamanje asilwi nabo asithathi futhi into yamuntu asiwana amasela kodwa sithi abasihambele. Omunye umdayisi uthe sekunesikhathi eside bafika kuleli abokufika kanti bayaphazamisa ngendlela abasebenza ngayo. Selokhu afika abantu bokufika asikwazi ukusebenza kahle bawuthathile umsebenzi wethu ngoba ngisho emakethe asisakwazi ukuthi thina sithola impahla ngendlela. Isikhathi esiningi njengoba ngichazile ngatheni uma ngabe uma siye emakethe thina sithola impahla especially sekusebenza abantu bokufika emakethe ibona abakwazi ukuthi babekele abantu bangakubo impahla thina singayitholi sithi ayifuna sithole ngemali enkulu. Ungodlo uqhube wathi babafuna behambile kuleli. Sina 20 years sicela kubona sina 20 years nje ukuqala sibaqaphela ukuthi bakhona. Ngizokwenzela umzekelo bengenza amaqanda. It was 2001. Indiya sasithenga kulona wathi owokufika wayefikile ethenga amaqanda wathi lingabe sasinika sithe siyafika sola order ethu safika India selithi kuthiwe singanikwa sathula saqhubeka nomsebenzi sacela kumkhandlu ukuthi awusize nge-enforcement yahluleka apha until bangenelana kuma-veg uma bengenelela kuma-veg asawudayisa utamatisi asadayisa amazambane asadayisa obhanana imfino asayidayisi ngoba bavele baye eplazini bafike bavala iplaza ukuthi linganikezi umuntu. Iyona into ebangeke ukuthi size sibone ukuthi kahle kahle basikhomba indlela ebheke emakhaya ake kuyebona ke emakhaya thina singayi. Okhulumela umasipala umsunduzi uNtobeko Mnyandu uthe umasipala unalo uhlelo lokuxosha abadayisi basemgaqweni abangenazo izimvume kodwa abakwazi ukukhetha iphela emaseni baxosha bokufika kuphela. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Ukhala-ke ngomngozi bomgwaqo umphakathi kanye nabanikazi bamabhizinisi base-Sandwich Port Society ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba-ke lo mgwaqo wagujwa komasipala ulungisa amapayipi elaliqhumile kwasala-ke imbobo okumanje-ke sekuphela amaviki amathathu ayikaze-ke ivalwe. Omunye wabanikazi besitolo kule ndawo uAtamathe uthi-ke le mbobo idala ingozi kanye-ke enye yezingozi eyenzekile umshayeli-ke ulahlekelwe impilo yakhe abanye-ke balimala bathola ukwelashwa esibhedlela. Iwona lo mgodi uhlalise elibhojoza umphakathi wase-Sandwich Port Society ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umphakathi kanye nabanikazi bezitolo kule ndawo bathi ungalungiswa kwalomgodi kuphazamisa ibhizinisi labo. Omunye wabanikazi bezitolo kule ndawo uthi lo mgodi usudala izingozi kangangoba khona selahlekelwe impilo yakhe kwingozi esanda kwenzeka njengoba umasipala wayivula ngoba elungisa amapayipi kodwa sekuphela amaviki amathathu ungakavalwa. Ugu municipality came out to do repairs. They fixed the repair, but they have left the road as it is. Question was coming from Port Shepstone, going towards Aberdeen. He missed the turn-off because of this big hole that's here. He went past and he made a U-turn. And as he made a U-turn, a car hit him from the other side coming. The driver that made the U-turn was killed instantly. And a lot of people were injured in that accident. Ubeseveza ukuthi kunzima ukusebenza kwibhizinisi sebeqala nokulahlekelwa amakhasimende ngenxa yokuthi amanzi abanawo kanti nokungabi nawo amanzi kubeka impilo yabo engcupheni yongenwa izifo. The businesses have not been reconnected with their water. We got no water. Well, we run tanks and the toilets. What's going to happen if you can't flush your toilets? And the people got to come here and they want something, they want to use the toilet. We've got to turn them down and say, sorry, but you can't use the toilets, we don't have water. Because how much water do we have to carry
to fill our toilets. It's 10 litres every time you flush the toilet. So how many bottles of water do I have to carry into the store and the other shop owners around the area to get our toilets going? Elinye ilunga lomphakathi nalo linebhizinisi kule ndawo uthi kade babebika kumasipala kodwa bengatholi ukusizakala. Uthi ungavalwa kwalomgodi kulimaza kakhulu ibhizinisi lakhe lokuwasha izimoto. We as business owners are falling flat because we are depending on the commuters to stop here and to wash their cars or do their tires or whatever. And with this circumstances now this is already 3 weeks and they're not doing anything. When you talk to them, how long it's going to take, take it up with the management or this or that. And I mean, there you can look at my car wash now. There's no cars standing there because the people are driving, they can't stop here. Imizamo yokuthola ukuphawulwa kwamasipala ugu ngalolu daba iphunzile. Imiyalezo bebethunyelelwa yona ayizange iphendulwe. Umphakathi uphinde waveza ukuthi alikho ngisho ibhodi elixwayisa abashayeli ukuthi behlise ijubane ngoba umgaqo awukho esimeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisesayidi. Asiphinde sithishelele etolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuzeke lezo besithe izona ehamba phambili. Liyaqhubeka icala laloyo Owayeyimeya Yetheku.Isifo Samatele sikhathaza abafuyi bezinkomo kanti sanithakho ngeke ke ibe ingxenye yesiteleka. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu17.02 maqhathaniswa nedola semelika libo R20.03 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo R16.92 maqhathaniswa neeuro ase-Europe igolide lona libo $1,741.63 ounce kuthi oil ongahluziwe wona ubo $96.48 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns Manqoba Mnqithi uvikeleke abadlali baleli qembu emva kokuba ke lihlulekile ukuqoqa amaphuzu agcwele ngenkathi ke lidlala ngokulingana neSekhukhune United ngempela sonto. Umnqithi uthi ke indlela abadlale ngayo kulomdlalo iyancomeka uma ke uqhathanisa nomdlalo wabo neTX Galaxy lapho ke bagcina behlulwe ngegoli elilodwa eqandeni. iDowns iyona ke ngompetha abavikele isicoco seDStv Premiership njengoba ke sebesinqobe amahlandla amahlanu elandelana. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.